wasuka. Nginibingelele sizwe sakithi, nginibingelele sizwe sikaPhunga noMageba. Uhlale njalo kuyintokozo ukuthi ngibe kanye nani kulombukiso bhanyabhanya. Ibizo lami ngingumkhulu uFakazi Mlaba, ongumelaphi wendabuko, futhi ongumthandazo osebenza ngamanzi, ophinda abe ngumholi wamabandla aseZayoni. Ngiphinde futhi ngibe umeluleki wezesintu phecelezi cultural expert. Namhlanje ke silapha sizokhuluma ngolunye udaba olujulile oselihluphe abantu abaningi. Ngiyazi nawe usuke wahamba wazulazula abantu balokhu bekutshela into eyodwa, bethu nemoya, bethu nabantu abadala, kodwa inkinga uyalungisa, izinto zakho still ayilungi. Yini eyenza ukuthi into zakho zibhajwe zingalungi? Yini eyenza ukuthi noma sebeshila ukuthi unemoya, uphakamisa amagobongo, uhamba uye empophomeni, uyiso lwandle, uyiso kulo lonke uhlobo lwamanzi olubizwayo, uthenge nezingubo ezifanelekile, kodwa iqiniso lithi noma kunjalo izinto zakho ayilungi, okanye ngisho amaphupho akho avalekile osawaboni ebusuku. So namhlanje sizokhuluma ngesiqu umuntu nje siqu sakhe, ukuthi kusuke kukanjani uma engenwe ngabantu abadala okanye engenwe ngamathongo. Sizokhumbula ukuthi kunabantu bakithi abafa belapha ngokwezikhwama, ngokwemithi. Labo bantu uma befa behamba emhlabeni, yazi ukuthi inyama yabo, isidumbu sabo esishona phansi emhlabathini, kodwa umoya wabo ubuya uzongena kumuntu ophilayo njengalokhu naye ayewuthole kanjalo. Yingakho kunomuntu othi mina ngingenwe ikhehla lasekhaya komama, athi omunye ngingenwe ugogo wasekhaya ozala ubaba. Izinto ezifana nalezo kusuke kungene imimoya yabo bese izophila kuwena noma izocela wena ukuthi uyenzele imisebenzi ethize eyayiphiwe yena naye eyiphiwe ababengaphambili kwakhe. So sizobheka ke la isihloko sokulwa kwabantu egazini lakho, because most yabantu abazama ukulungisa izinto zingalungi ukulwa kwemimoya egazini lakho. Yiphi imimoya esikhuluma ngayo? Siyazi ukuthi umuntu mayiphila emhlabeni kuthiwa unemoya, ngenze kunamandiki namandawo, unemlozi, unemnono, unamazulu, unenzunza, okanye unesithunywa, okanye unedlozi. Le moya once yaba segazini lakho yaxubana, iyabangisana, isigcino kugcina kungenzeki lutho because isuke isikhompyutha egazini lakho. Ngizothatha nje imimoya ibe mbili. Ngizothatha imimoya yezithunywa okuyimoya nje yamanzi gelekeqe ehambisana nale moya ekuthiwa ingeyamandawo. Mningi imimoya exhuma emoyeni yamanzi, imoya yamandawo ixhuma emoyeni yamanzi phecelezi esingaphinde sithi izithunywa lezo. Uma umuntu ephila ngokwamanzi nje gelekeqe, ingoba kunemoya ethize, namanono aqhamuka kanjalo, namanzunza aqhamuka kanjalo, nemlozi siyazi ukuthi iqhamuka kanjalo. Izinto lezo ezingqikithi nokuyizinto ezithinta kakhulu indaba yamanzi. Bese sizokhuluma ngale moya yedlozi. So ngifuna la egazini lakho sikhulume ngokubangisana kwale moya emibili, imoya yedlozi, imoya yamanzi noma imoya yesithunywa egazini lakho. Uma umuntu eqala izinto zakhe, uyiqala ngendlela right, kodwa bese kuvuka imoya ezongena istaff noma ezongenelela endleleni usakuyiprocess yokulungisa leyo moya. Angenza isibonelo, selikhiphile idlozi la kusakwamlaba, wena wahamba wayothwasa, uyaqala udla amagobongo ngoba kuyabonakala ukuthi kunogogo owayelapha abantu la ekhaya osevuke kuwe, ofuna ukuthi uyomukelela isikhwama sakhe okanye ofuna ukuthi uyomdlela impande yakhe. Uma usuyiqalile le process, usulidla igobongo logogo esesukuma kuwe, kuthi kusesendleleni bese kuqhamuka omunye athi hayi ngibona umntanami ulungisa izinto zemoya, kanti nami ngahamba nginemoya yokuthandaza. Uyaqala ke na usezosondela kuwena, naye useza ngemoya yokuthandaza.
Khumbula into ekukhipha ekhaya imimoya yodlozi, ubuyogidela idlozi lakho, ubuyomukela isikhwama njengalokhu ugogo wakho wayenesikhwama lapha abantu. Kodwa ngalesikhathi uthinta lezi zinto kwasekuvuka abakini ababethandaza bathi nami ngiyongena kuloya mntwana ngimbona izinto uzenza kahle ngendlela ukhuthele, bese iyafika nemimoya yezithunywa, imoya yemanzi, isimoya yokuthandaza. Le moya uma isihlangeneke egazini lakho yila esiqala khona ukubangisana. Ubona kanjani ukuthi le moya isiyabangisana egazini lakho? Omunye ngathi uyagida, ugidela umngoma, agida ukuthi makuphakama idlozi agcine esekhala, athi mayesekhala umuzwe sethi bayede moya oyingcwele uNkulunkulu yibanami, because sekuqhume imoya yezithunywa kade ethi uphakamisa idlozi lakho. Khumbula ukuthi masiphakamisa idlozi sisuke sikhuluma ngomuntu wakini ongasekho, owayephethe umsebenzi wabantu abadala, ongene as idlozi kuwena, ozofuna impande ethize noma ozofuna ukuthi umemukelele isikhwama esithile. Ngikhuluma ngokwedlozi ngokwemoya, ngoba likhona idlozi ngokwekhaya bese kuba khona idlozi ngokwemoya. Ngokwekhaya idlozi kusuke kuyilabo abantu abasuka kubhuti wakho, usisi wakho, umama wakho, ubaba wakho, umkhulu wakho, yidlozi because abantu abanye bahambe usukhona emhlabeni. Kodwa isidalwa umuntu lona osuke ungamazi, owakubusisa uma wakho ungakabibikho eswini, wayikhethela wena useseswini, that is isidalwa. Mayethi umuntu unesidalwa usuke ekhuluma ngento engavaleki, ngento engapheli, because umuntu owakwazi ungakabibikho eswini. Bathi isidalwa because walekelelana nomdali wezulu nomhlaba ukuthi uzube khona, wakumela kusukela uzelwe. Awumazi kumuntu oyisidalwa, kodwa idlozi uyamazi ngoba umuntu osuke uzalwe usukhona wafa wayesephenduka idlozi. Kodwa idlozi ke sikhuluma ngalo yileli lokuvuka komuntu ongasekho ezongena kuwena ngokomsebenzi othize, uthi usumbambile bese ngena umuntu wokuthandaza. Kanjalo futhi asambeni siye esontweni, nangu umuntu uyathandaza, athi uyathandaza umuntu, athi uyathandaza umuntu, umuzwe sebhonga esekhuluma ukuthi hayi thina singobani, thina sifuna impande yethu. It's because sekukhompyutha le moya yesithunywa neyedlozi egazini lakho. Uyinqoba kanjani lempi okanye uyilamula kanjani lempi uma isisegazini lakho, isilwa le moya egazini lakho? Because uma ungayilungisi le moya yila othola khona abantu behamba beyogezwa izinto zabo ingalungi, yila othola khona abantu bethandana nomuntu behlukane nomuntu ngakusasa, yila othola khona umuntu ulwa nabantu, ushawa ngabantu, mayisedake uxabana nabantu, even ephila ngisho emndenini abamthandisisi okanye bemnuke bethi uyathakatha okanye kuthiwa uthwele. Yingenxa yokuthi kunemoya exabene egazini. The time kuxabene le moya egazini uzobona ukuthi nawe uxabane nabantu kungenasidingo, uzondwe ngabantu kungenasidingo, kufuna uhambe uyolamula leya moya evuka egazini lakho, elwayo egazini lakho, ukuze izinto zakho phela zizohlambuluka. Yingakho ke kukhona amajazi ekuthiwa angamahemu. Uthola ukuthi umuntu unejazi enombala oyellow ngapha nombala oblue ngapha, kusuke kuhlanganiswa imoya. Once waba nejazi enemoya enembala yahlukahlukene, kusuke kuhlanganiswa imoya noma kuzama ukubamba imoya elwayo egazini lakho. So kubalekile ke ukuthi uma usubonile ukuthi izinto zakho ziyahlaphaka, ubheke bese uthola umuntu ozolamula imimoya yakho egazini lakho, ukuze into zakho zizoba nomhlahlandlela noma zibe nephambili. Ngoba uma kusalwa imimoya ayikho into eyoqaqeka, uyothwasa ungaboni lutho, uye epophomeni ungaboni lutho. Kubalekile ukuyibamba indaba yokulamula imimoya egazini lakho. Phinde ngikhuleke emagumbini amanomhlaba, njengoba kade ngishilo ke ukuthi umuntu ungenwa ngabantu egazini lakhe abahlukahlukene. Njengoba kade nisibona ekuqaleni besendlini yamanzi, endlini yezithunywa, la ungangeni khona nhlobo amakhambi, kodwa umuntu odinga ukukhulekelwa, nomuntu ozobusisa amanzi, okanye umuntu nje osuke ezohlola engene khona ahlolelwe abusiselwe amanzi. Khumbula ke wonke umuntu omelaphi wendabuko kufunela azi umuntu amsizayo ukuthi ubizo lwakhe lusemakhambini okanye lusemanzini. Ungaphambanisi izinto zomuntu, uthola ukuthi wena usiza umuntu ngamanzi kanti into zakhe idinga amakhambi, okanye umuntu umsiza ngamakhambi kanti into zakhe idinga amanzi. Kuyiqiniso
liqiniso ukuthi kunabantu abaningi manje abangibukele nabangilalele imithi ayibasebenzeli because banezithunywa ezithile ezisebenza ngamanzi nje engenalutho. Ingakho ke mawungena la ekhala kwaMlaba, umkhulumlaba ukuyi-waiting room, uyazi ukuthi wena uyongena nawe emthini noma uyongena nawe emanzini. Nibonile ke emanzini lasuka khona ezithunyweni. Njengamanje sesendlini ke yogogo, sesendlini yomkhulu, sesendlini yamakhambi. Indlu ke yamakhambi niyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kufanele ukuthi ibe yisintu, ibe yindlu katshani ngoba yindlu yamakhehla amadala phela, futhi iphansi kufanele ukuthi isindwe ngobulongo. Njengoba ubona ke nanka amakhambi la agcwele khona. Uma ke sizongena khona siqale sikhuleke sibiza abantu bakhona njengoba kusuke kujwayelekile, ngoba umuntu uma engena emzini wendoda ufika khuleke. Nami ngwala ekhaya kodwa ngiqale ngimemeze ngithi bayede emakhosini amakhulu, ngiyakhuleka konyambo sodingiswayo ngoba umuntu ophethe lo msebenzi ikhehla lakwaMthethwa. Mina ngibizwa ngumlaba nje kodwa kwangena ikhehla lakwaMthethwa okuyilona elumnikazi wesigodlo. Uma ngenza zonke izinto ngabiza wonke amathonga komlaba, kodwa uma sengifika esigodlweni ngizobiza umnikazi wesigodlo, umuntu okuyena ovuka nalo msebenzi engikuwona uma sengikule ndawo. So nanka amakhambi akwamkhulumlaba alapha ngokwesintu, la engicizelela khona ukuthi kubalekile umuntu ukuthi umazi ukuthi usizakala ngamanzi okanye usizakala ngamakhambi. Kusuke sekwenze njani umuntu uma usuzomfaka emakhambini, kusuke sekwenze njani umuntu uma umfaka lapha emanzini, ngokulalela umoya, ngokuhlola, ngoba nokuhlola kubaleke kakhulu. Ingakho uma usungibona la ngigqoka isigqoko sikamkhulu ophethe lamakhambi, ngiphethe induku yakhe ophethe lamakhambi, ngihlele esigqikini sakhe, wayengahlali phela esihlalweni, wayehlala esigqikini, ngihlele esigqikini sakhe la esigcina khona izinto zamakhambi esintu. So yilokho ke ngifuna ukugcizelela kubantu bakithi ukuthi iyehlukana imoya yomuntu egazini, njengoba ubona izindlu zala ekhaya zihlukene, khona basizwa ngale, khona basizwa ngapha. Ngikusale indaba yamakhambi, ngifuna ukugxila kulento yokubulawa kwabantu, lento yokuganga ngabantu. Uyazi ngaso sonke isikhathi ngiyafisa wonke umuntu omelaphi wendabuko ongilalela, mhloniphe umuntu, uhloniphe futhi umoya womuntu, ungagangi ngomuntu, ungadlali ngomuntu, futhi ungamqoli umuntu. Kodwa la ngigxile khona siyabona ukuthi eindaweni eziningi, ikakhulukazi uma uya lapha ogwini laseThekwini, uyabona ukuthi abantu abaningi bayalahleka. Angazi ukuthi mangaka ama cases angenayo osukwini bethi abantu umkhulumlaba ngicela ungihlolela ngalahlekele obhuti wami, umkhulu ngicela ukuhlola ngilahlekelwe ingane yami. Bafowethu, bantu abangabelaphi bendabuko, isihlava leso esibi, asikho isigodlo. Nakho sisesigodlweni nje la sakonyambo sesakodingiswayo. Angikwazi ukuthi ngangenisa isicubu sakwaGumede la, angikwazi ukuthi ngangenisa isicubu sakwaMfukeng la, sizosebenzela mina la ekhaya. So lokho kusuke kuthinta indaba yokuthwala okubi okuzobulala abantu nokusebenzisa abantu eindaweni noma eintweni engafanelekile. Kodwa egcineni umuntu owenza lokho uyovuna, because umuntu omvalela kulelo qhugwana, omvalela kuleyo ndlo, omvalela kuleso sigubhu engesiyena owakini, ngelinye ilanga uyovukela izingane zakho. Siyabona lapha eThekwini kujova abantu, kulahleka abantu, kucuywa abantu, umuntu akasaphelele, umuntu akasabonakali, umuntu utholakala esefile endaweni ezithize, sekuthathwa izinto zakhe ezithize. Sengathi isihlava esifana naleso singaphela muzwa kwethu. Ubunyanga babungenjalo, ubunyanga kwangesikho ukubulala, kodwa ubunyanga kwakukuphilisa. Njengoba ubona amakhambi la, amakhambi okuphilisa abantu abagulayo, amakhambi okuphilisa abantu abaneyinkinga, amakhambi okulapha abantu abanamathunzi nezinto zabo engalungi, not ukuzobulala abantu. Sengathi isihlava sokukholelwa ekuthenini isicubu somuntu noma umoya womuntu ongasekho ungakwazi ukuthi uyosiza wena egcekeni, uyokusiza wena ngesithwalo sakho ngendlela owenza ngayo imisebenzi yakho yokungcola. Kodwa ungakhohlwa ukuthi egcineni umuntu ngokaNkulunkulu, umuntu futhi uyisidalwa sikaNkulunkulu. Lezo zinto noma zingakulimazanga wena, kodwa kusasa ziyolimaza umndeni wakho. Awuyuceba ingunaphakade, liyeza kodwa usuku lokufa, ngoba usuku udlala ngabantu, ucuya izicubu zabantu. Nakho konke ke lokho kwenziwa abantu abangabelaphi bendabuko. Kungena umuntu azohlola kuwe, uthatha idlozi lakhe, kungena umuntu athi uzothwasa untshontsha isidalwa sakhe. Umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu. Izinto ezimbi ozenza kumuntu kusasa uyoyivuna sezikulimaza wena. Ila umagama nje engithi ngiwaveze uma ngisesigodlweni, akusona isigodlo sokubulala, esokuphilisa, esokwelapha nesokusiza abantu. Kodwa uma wena usukholelwa ukuthi wena uyakwazi ukwenza izinto, abanye baze bengene nje ku social media akhuluma umuntu athi hayi 3 days umuntu yobengasekho, kanti hayibo umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu.
kaNkulunkulu. Ilawo magama nje. Ungakhohlwa njalo kusilandela einkundleni zokuxhumana futhi ubheke lapha ku screen la uzobona khona ukuthi umkhulumi laba uzobetholakala kuphi la eyobenza khona ama one on one ehlolela khona abantu. Wena okwakho ukungilandela ku TikTok, ku Facebook na ku YouTube. Mina bengike ngasho ngathi ibizo lami ngingimkhulu ufakazi Mlaba omelaphi wendabuko, umprofeti kaNkulunkulu. Umuntu ofuna ukuhlolelwa umkhulumi laba uyakwazi ukuthi abhuke ngo-500 wakhe umkhulu amhlolele efonini nanoma ngabe kuthiwa ukude kangakanani. Kanti ungakhohlwa ngomhla ka4 ngoLwesihlanu ngizobe ngikhona lapha eGoli eJimmiston, and ungakhohlwa futhi ngomhla ka5 ngizobe ngikhona kwaMhlanga ePola Mall. Ungakhohlwa ukuthi ngomhla ka6 ngizobe ngikhona futhi lapha endaweni yaseWitbank. Wena uma ufuna ukwazi kahle indawo engizobe ngitholakala kuzona ungangi-inboxa noma ungishayela ezinombolweni zethu ezilandelayo u076 492 111 noma ungishayele ku063 702 1026 okanye uWhatsApp kulezo number umkhulumi laba uzokuphendula. Kuhlale kuyintokozo ngaso sonke isikhathi kube ngibe kanye nani kulombukiso. Ungangilandela naseinkundleni zokuxhumana uthi mkhulumi laba uzongithola, usubscribe, ufollowe. God bless you. Sekunjalo ke ngiphinde nginithumelele imikhiqizo yala ekhaya kwaMkhulumi laba okuyiyona ngempela silekelele abantu abaningi ngokosizo abasuke belidinga. Ngiphethe la iAK47 uMadubula indoda eminyama isiwasho lesi, kodwa futhi siyinteleze namandla. Umuntu ohlushwa imimoya emibi egcekeni, kunezinto ezigijima phandle, umuntu ohlushwa imidliwa, umuntu olale ecindezeleke, umuntu ephuphelele nomuntu ngokocansi. Nansi induku ezokusiza kuzo zonke izinto ezigijima phezulu kwezindlu. Thola nansi iAK47 inteleze namandla le ekwazi uxosha imoya emibi futhi nasegazini lakho. Wena njengomuntu owashonelwa noma wachithekelwa isisu, iyakwazi ukugeza amathunzi amnyama iwadedise egazini lakho. Iwu300 iAK47. Right. La sinezinyamazane zesilwane, induku le edila nesilwane. Kuyenzeka umuntu ephuphelele nomuntu ayitshela ukuthi umuntu njengoba ethunyelwa otikoloshe kanti uthunyelwa isilwane. Kukabili, uma uphuphulele nomuntu ungayisebenzisa iAK ngoba iyona exosha imoya emibi, okanye usebenzise induku yesilwane makuthi kuyisilwane, ngoba kuyenzeka uphuphulele nesilwane kanti uphuphulele nomuntu kanti isilwane. Kuyenzeka uphuphulele nomuntu kanti umuntu ovuswe emathuneni wazoganiselwa yena. Nansi induku ezokusiza egcekeni uxosha ilwane, gijima amakati, gijima amagundwane, kunezinto ongayiqondi kahle. Thatha le nduku uyishise emalahleni uphinde uchele ngaye egcekeni, iyayixosha futhi ilwane egcekeni. U300 le nduku. Right, sizongena endukwini la esiza abantu futhi ngendlela eyisimangaliso ephinde ibuyisele induku emumva. Umakhuculula lo, ukhuculula ichithe egazini lakho. Umnakwenu ubhizi udlala ngawo, umakhelwane ubhizi ufaka ichithe uxabanisa nezingane zakho. Thatha le nduku usebenzise yona. Ibhaliwe ke ngaphandle ukuthi nje ubhala incwadi usho lokho ofuna kwenzeke esitheni sakho esisuke sidlala ngawo, usibuyisele bese uhamba uyosifaka etoilet ngendlela le okubhalwe ngayo ngaphandle. Ubone ukuthi asizukubuyela nini kulo muntu obhizi okugadlayo okukhipha kubaba wengane okanye ufuna ukukhipha nayo kuma wengane yakho. Nansi ke induku esha kakhulukazi ichitho. Uyalunywa, uphupha kabi, uphupha indlu, uphupha itoilet, uphupha amaselesele, isikhumba sakho sibi. Thatha le nduku iwu300 umakhuculula oshaya ichitho ngendlela eyisimangaliso. Right. La siphethe induku ekuthiwa uvula thongo lami. Kuyenzeka into zakho zivaleke zingalungi, sabathe uyabhaquza ufuna umsebenzi ujikise ubuka ungawutholi umsebenzi, uhamba uyogezwa uthole iwashu uyiclean kodwa still umsebenzi ungawutholi. Kudalwa yini lokho? Kudalwa ukuthi idlozi lakho njengoba ade ngikhuluma liyalwa egazini lakho, okanye idlozi lakho lingcolile, okanye idlozi lakho lathwetshulwa. Ingakho ke phela ubona amaphupho, uvuke ekseni usuwakhohliwe. Yile nduku ezokusiza ukubuyisa amaphupho, ile nduku ezokusiza ukulamula amadlozi alwayo ngendlela owazaleka ngayo. Mhlawumbe ungumlanjwana, mhlawumbe ubaba wakho akahlawulanga kodwa ubiza isibongo sakini. Induku ezokulamulela elamula amadlozi negezi idalwa negezi idlozi kuwena, nevula izinto zomsamo okanye nevula isigodlo uma ukuthi abantu abasangena esigodlweni. Yile nduku ke ekuthiwa uvula thongo lami u300 iyaligeza idlozi ivula amaphupho.
Njengoba lezi induku ngiyibeka ilandelana ngenzela ukuthi wazi ukuthi awukwazi ukuthi ugijime uzosebenzisa le nduku edume kakhulu ebizwa ngokuthi u21 wezimangaliso. Kuthiwa u21 ngoba ihlanganise amakhambi awu21. Awukwazi kuvela usuke wena uthi mkhulumi lapha awungiphi u21 wezimangaliso kanti unamathunzi amnyama bekufanele mhlawumbe uqale ugeze ngeAK, mhlawumbe wena unesichitho bekufanele uqale usebenzise umakhucululo, mhlawumbe wena unesilwane kufanele uqale usebenzise inyamazane zesilwane ukuze uzofika le nduku ukuze uyibone le nduku ukuthi ikusiza kangakanani. Isebenza ngobisi ifresh milk noma ufake idanone okanye ufake lokho okuthiwa amaqanda. Uma usuyisebenzisa le nduku ziphathe kahle phela ngoba iyakwenza uglowe, uyabukeka ube muhle uthandeke. Kodwa ke le nduku igeza igazi, ivula umsebenzi kumuntu oyema interviews, umuntu osebenza ngabantu, umuntu ofuna ukuthandeka nje phakathi kwabantu. Kuthiwa u21 wezimangaliso lo because iyokwenzela imangaliso, iyageza ikwenza uthandeke, ivula inhlahla. Thatha le nduku bese uhamba uyofuna umsebenzi, uhamba kwi-interview uyibona ukuthi izokwenzelana. Alright, ngiphethe enye induku kwemanje eseceleni la, ibhokolo leli liyashaya ibhokolo alidlali, lidila nalomuntu obhekene nawe, ingabe isemsebenzini, ingabe isemndenini, ingabe komakhelwane, kunomuntu nje obhizi ngegama lakho, kunomuntu nje obhizi uyakugadla wena. Ibhokolo ke alikhethi ukuthi ubhuti wakho, usisi wakho, umfowenu noma ingane yakho. Uma nje umuntu eganga ngawe, thatha nalo ibhokolo, mina ngiyakufungela kulona, ubhala incwadi, ukhuluma ukuthi labantu abenza ukuthi nokuthi kimi, ungene esiguqweni ugoqoze ngomese, ubone ukuthi lo muntu obhizi olwa negama lakho uzokwenzakalani. Sinempande yabantu abadala la, ikakhulukazi kubantu abahlushwa imimoya yamandiki namandawo okanye imimoya nje eseceleni. Le mpande yamsiza umuntu wesilisa, imsize umuntu wesifazane. Ukhona umuntu wesilisa namhlanje ongilalele othi induku yami ivele inciphe ibuyele emuva, okanye induku yami ivele ingafuni nje ukuvuka, hayi ngoba nakhe loyiwa, hayi ngoba nakhe nelumbo, kodwa le moya yamandiki namandawo. Le moya ijwayele ukuthi uma useswini iqumbelanise ugcwala umoya bese idla ubudoda bakho ibuyisele emuva. Noma ungahamba ulanda imbiza, ulanda amaphilisi ko-men's clinic, angeke usizakale uma le moya ingakabhudluki ngaphakathi. Kanjalo umuntu wesifazane uba nesinye esibhlungu okanye agcina zeyokwenza ama-pap smear athi hayi no kukhona mhlawumbe i-cancer okanye uyo-check in, not ngoba kusuke kunjalo. Isinye sakhe sizwe siqumbelana ngene ema-period kube buhlungu kanti imimoya yakhe elwayo. Lento idla nenzalo iphinde idle nemizwa. La sinosawoti wezitha okuthiwa uhlula izitha. Nazi izitha uyagadlana nomuntu, qhuma ngalo sawoti uchele lo sawoti egcekeni, izitha uyayihlula u300 uhlula izitha. Siphinde la sibe nosawoti obizwa ngokuthi uqeda inhlungu. Umuntu ophethwe izinyawo, kubhlungu umzimba wonke, amalungu omzimba, thatha lo sawoti uthobe ngawo, thatha lo sawoti ugqume ngawo, uthathe lo sawoti ugeze ngawo, uyayiqaqa umzimba obophekile oboshwa imimoya emibi. Alright. Asingena nembizeni ku300 lwasawoti, siphethe imbiza la ebizwa ukuthi starring. Ngabe abantwana ubatholi, uphathwa isilumo esibhlungu ngena kuma periods ngokwedlulele, noma okanye isinye sakho kuba ne discharge singcolile ngaphakathi, okanye nomhlume okuhluphayo. Nansi imbiza eclean igazi. Ngisengabhala ngathi uzifo zonke ngoba icleana ngisho igazi lakho, icleane onke ama tubes ngaphakathi. Le mbiza imsiza kakhulu umuntu wesifazane ngokuthi imcleane ingaphakathi lakhe. Kanjalo nomuntu osemdala nje akusadleki sekuvaleka inhliziyo sebika lokho abike lokho, iyamsiza kakhulu lembiza ekuthiwa istarring. Le mbiza ke kodwa ikubeka emathubeni amaningi ukuthi ungathola umntwana. Le mbiza igama layo makuthiwa istarring isukele engomeni ethi yimi starring ngoba akekho umuntu ongakhompyutha nawe kumuntu wakho usebenzisa le mbiza. Sinembiza la ibizwa ngokuthi amandla kamongameli esebenza kakhulu kumuntu wesilisa osewelwe umuzi wamadoda, awusenzi lutho. Thola lembiza. Lembiza ishaya imeqo, ishaya amalumbo. Nanoma ngabe kuthiwa usiya umuntu wesilisa, kodwa uyeza ukuthi akusahambeki, akusenzeki lutho kubophana imsipha. Thola lembiza ekuthiwa amandla kamongameli. Nayo lembiza iu300. Okahle kahle iwasho zakwamlaba zingo300 lezi sisayibalile njengamanje.
Sizongena ke embizeni ebizwa ngokuthi manje ungqongqoshe. Wenzani ungqongqoshe? Umuntu ohlushwa yidliso, umuntu onomngcolo ongaphakathi. Okanye uyambona umfowenu ukuthi uselokho edlala nje usqueezer wakho umusa le umusa ngale akasayibusi, ubuswa ileli dliso. Umuntu onama asthma, umuntu ohlushwa isifuba, umuntu okuthune TB. Awuthola ungqongqoshe ubone lembizi izokwenzelekala. U300 ungqongqoshe. Aya sikhulumeni madoda. Induka ayisenzi lutho, ufika umama ungasenzi lutho. Nanku juice. Ujuice lo, orange juice nje 100%. Uphuza lo juice lo bese uyahlala i-hour bese uyaqala uthinta umama. Ubone ukuthi izokwenzelani le nduku. Kumuntu othi ngampela induku yakhe ayisanyakazi okanye yavilapha. Awuthole lembiza ubone ukuthi izokwenzakalani. Lembiza iku-special njengamanje u100 but akuyona imbiza, ujuice nje noma uyiphuza is a orange juice. Uyibuka ukuthi ikwenzelani. Alright. La sinamafutha okuthiwa isibambelelo sothando. Isibambelelo sothando su200 kuphela. Uma usuvakashele ipartner yakho noma izovakasha, uyayithatha lento moqeda ukugeza, ugcobe ngayo nje emzimbeni, bese uyigcoba nje endaweni ethize engengibize phambi kwengane, bese uyohlangana nomuntu wakho. Akekho oyodlula umuntu wakho lo oyobusa umtholile ngaleso sikhathi. Ungayenzi lento kanti uyaganga nalowo muntu ngoba uma sekulandela angazi ukuthi uyomsusa kanjani. Isibambelelo sothando lesi su200. Siphethe lotion manje la ekuthiwa uthandwa abantu, umuntu onetafula, umuntu odayisayo, umuntu osebenza ngabantu wenza ama presentation, thola le nduku ekuthiwa ilotion, uthandwa abantu lotion. La uhamba khona hlangana nomuntu edrobheni ekade ngakugcina mlapha. Now 20 rand awuthenga uDrake because ugcobele lotion. Ikwenza uthandeke ube nogazi phakathi kwabantu. Right, la sinalamafutha ke adume kakhulu okuthiwa imagic oil. Umuntu odlala imshini, umuntu odlala amalotho, umuntu ogembulayo, umuntu owenza ama interview, umuntu owenza ama presentation, umuntu ofuna kuba uthisha omkhulu, umuntu ofuna ukuphatha beyikhansela, ufuna siphi isikhundla, nanka amafutha agile imanga. It's a magic oil, iwona biza kunakho konke 650 imagic oil, kodwa umuntu ogembulayo nanka amafutha okugembula. Alright. Ibhodlela lezitha leli lu500 lihlala kuwolethu kuphinda kuphi la uhamba khona, asikho isithe siyonqoba. Uma usokhona isithe sesebenzisa umuthi ngaphe kwakho, ubona ngokuthi kuweleli ibhodlela bese liyaphihlika, and then emva kwalokho usuzobona ukuthi kufanele uphuthume uye enyangeni uyoqina. Ibhodlela lezitha leli ibhodlela lamaphupho, ufuna ukwazi imfihlo ethize ongazi ukuthi yenzeka kanjani, vula leli ibhodlela uliphephethe uthi ngifuna ukwazi ukuthi unkosikazi wami ujola nobani emsebenzini, bese ulifaka ngaphansi komqamelo. Wena uzoxoxelwa ngephupho ukuthi kwenzakalani emsebenzini la kusebenza khona unkosikazi wakho, kodwa ungalifaki ngaphansi komqamelo kanti ulala nonkosikazi wakho. Unkosikazi wakho ilovele lisuka ibhodlela lixoxela umngakho ukuthi yini wena oyenzayo la usuku uhamba khona. Umulele wedwa livula uliphephethe ubuza ukuthi ubani okuthakathayo, uyombona ebusuku mawulele. Ilawo ke imikhiqizo engikuthulela yona, kuhlale kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngihlale kanye nani nibuke lo mbukiso. Ningakhohle ukungilandela einkundleni zokuxhumana, uthi umkhulumi laba ku TikTok, ku Facebook na ku YouTube, kanti inombolo zethu i076 492 11110, okanye ungayilandelela lapha escreenini zibhaliwe futhi uzothola ukuthi umkhulu lapha escreenini utholakala kuphi njengoba inyanga isiye emaphethelweni. uNkulunkulu anigcine.